Akhala amadoda ahambayo. Akhala ngokugqilazwa inhlabathi yamathuna amadoda ahambayo. Athi awasenaso isikhathi sokuphumula kodwa njalo ngempela sonto asemalibeni ayombela izidumbu. Ezinye zalezi izidumbu ziphume kabuhlungu zaphuma ngezikhali. Bathi ingcosana badlule ngokugula emhlabeni kodwa abaningi ababulewe. Uthi omunye ungibona nje sengihlezi ngisemathuneni njalo ngempela sonto sengize ngajwayela. Uthi sengikhalisa ukuthi angazi ngizombela ubani ngoba wasekha amadoda ahambayo. Sekusele laba bafika behlezi emotweni zikanokusha bagqoka amasudi laba balungiselwa amatafula okudla ekhaya uma sekubuye emalibeni kodwa bona baphakelwe egcineni kodwa ibona boqala abavukayo beyomba. Uthi angiyiphathike labafana abancane abakhuluma isilungu ubusuku nemini abangazi nokuthi ngimbiwa kanjani. Ayakhala amadoda ahambayo. Bathi impilo yabo isisemalibeni njalo ngempela sonto. Bathi bafike balile nabo kuJehova, bathi bacela lawule, bathi bacela intethelelo sekwanele nangesidumbu ezingaka nomhlaba wongcwaba usuyaphela. Bathi okubuhlungu lana kulele labo okuyiba baletha isinkwa etafuleni ekhaya kodwa ngenxa kaSathane nezimfamona sifika siqede ngabo kuphele ngabo. Bathi abasakhaliso kumba kodwa sebekhala kuJehova bacela lawule babona befisa kwezimpukane kanti emhlabeni konakelephi. Uthi omunye ngibona abantu befa ngenxa yothando kanti onjani loluthando selibulalisa abantu. Uthi omunye ngithi ngigqiba kube ngathi ngizivalela nami phakathi egodini izinsuku zanamuhla ezokuchitheka kwegazi amanzi aphenduka igazi engabe sekuyizoni lezi insuku ezashiwo zokugcina. Ayakhala amadoda ahambayo. Akhala ngokugqilazwa inhlabathi yamathuna. Ulungile M the Christified Poet imbongi yaseKhanishini ngisazobhala.